ivesi lika-16 lona lodwa. Ukuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba yilona loyo okholwa yiyo angabhubhi kepha abe nokuphila okuphakade. Namhlanje ngisekuseni usekhaya mntakababa, ngifuna ukukhuluma nawe ngothando lukaNkulunkulu. Ngifuna ukukhuluma nawe ngothando lukaNkulunkulu olungashintshi, uthando lukaNkulunkulu olungaguqulwa izifo, uthando lukaNkulunkulu olungashintshwa icorona, uthando lukaNkulunkulu olungashintshwa ukugula. Lithi izwi likaNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka. Uma iBhayibheli likhuluma ngezwe, alikhulumi ngezihlahla, alikhulumi ngentaba, alikhulumi ngotshani nezilwane, kodwa likhuluma nawe. Likhuluma nawe ukuthi uNkulunkulu wakuthanda emaphakadeni ungakabi khona. Ngakho kayikho into nayinye eyoba ngaphezu kwakho ngoba uNkulunkulu wakuthanda ingakafiki. Oh yes, Lord. Nabe corona ebuya ngazuthi iyaqeda ngempilo yakho. I want to tell you ukuthi uthando lukaNkulunkulu empilweni yakho nasenhlizweni yakho lutheliwe. My Jesus. Alushintshwa ilutho. Oh yes, Lord. Uthando lolu olungenambandela. Hallelujah. Uthando lungabheki ukuthi wenzeni izolo. Uthando lungabheki ekuthenini wone kangakanani. Kodwa uthando atohlabelelayo lafinyelela kimi langisindisa nawe. Oh yes, Lord. Amagama loluthando alunawo amehlo. Hallelujah. Alikwazi ukubona ukuthi lone kangakanani, kodwa uthando oluvele lukuthathe lukugone phakathi kwezimo. My Jesus. Lithi izwi likaNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka, lolu thando luzokuvikela nakule simo esibhekene naso. Lolu thando